Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho Bafethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nje nikhona nibuyile. Ngicela ukuthi mawukuthi awusubscribe-ile usubscribe, ulike, ushare, ucommente, uclick notification bell so lizobe uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story bafethu. Ningakhohlwa sino super thanks, ama-adverts asiwaskiphi. Siyayibuka i-video from beginning to end without skipping anything bafethu, without wasting your time. Another day, another story. Isitori sesisanamhlanje bafethu simayelana nogeli. Uthi ugeli lo ngaze ngagileka ezweni. Hayi bo, ngithi mina indaba wegeli. Uthi ugeli hhayi, ngahamba-ke ke ngihlala eThekwini yabo. Uthi uma ngihlala eThekwini, mase-ke ngicela imali ekhaya ukuthi ngiyorejista kwakuqala unyaka omusha. Uthi yazi bafethu igebengu imali they can sense imali, uthi they can feel imali yakhona. Uthi lapho ngiphethe imali engango-4,000 rand. Uthi uma ngiphethe imali engango-4,000, ngihambe-ke. Uthi ehene ngangihamba-ke ngizosho iy'ndawo because this has to do with indawo. Uthi ngangihamba-ke yabo ukuthi waye eChatsworth. Kwakumele eye eChatsworth, angazi wayezoqala eyokwenzani khona mese kuyimande ehamba eyorejista esikoleni. Uthi hhayi, kushuthi angazi uma engasemobeni kanjani angiyazi-ke leyo ndawo. Kuthiwa kuqhamuka itekisi. Uthi beqhamuka itekisi ivele ithi Chatsworth yabo. Uthi hhayi vele egibele-ke. Uthi hhayi bo, uma ngigibele etekisini ngifice, uthi sime nosisi la sibawu-2 ngabe siya ngase-Chatsworth. Uthi hhayi, sigibele-ke sobawu-2 nosisi. Uthi mesigibela sobawu-2 nosisi, the reason ngisho indawo is because this is a warning story. Isitori sokuthi ube aware, ube alert, uvule amehlo. Uthi qhamuka itekisi ithi Chatsworth. Uthi ugeli ayisisho phezulu nosisi. Uthi basifika sifice ingane elodwa phakathi nabafana ababili no-driver. Uthi hhayi ihambe iteksi, kuthiwe imali kuya-collect-wa. Uthi ugeli ngikhipha 100 rand, indiya likhipha 100 rand, ugeli ngikhipha 50 rand. Sonke nje sikhipha imali ehlangene. Uthi hhayi ihambe iteksi. Usithi nje sihambe kancane nabafana ababili bangaphambili kwethu sihleli ngemuva. Uthi bevedane bephenduka abafana behaqaza ibhamu. Kuthiwe nje yeyi kusekani khiphani imali. Hhayi bo. Uthi kuthiwa bethuke-ke, uthi kuthiwe khiphani imali, khiphani amafoni, khiphani yonke into eninayo. Uthi lapho ngiphethe imali yokuyorejista guys, never cease. Uthi hhayi abafana basikhuthuza lokho kokuthi yonke into yezwa. Uthi vele ubuzofihla kanjani uyongena etekisini because ayikho into. Uthi isipatshe asikho nesidingo sokuthi nisikhuthuze. Sengikutholile konke. Uthi bathatha ifoni, bathatha isikhwama sakhe nje sasinezinto e-right, nezinto zokurejista zazikhona lapho ama-I_D nani. Uthi bathatha isikhwama, bathatha amafoni, bathatha imali. Uthi nakulo sisi bathatha imali. Uthi hhayi indiya lathi liyagoloza no-500. Uthi bakhipha balentuze balishaya ngesibhamu la ekhanda. Uthi ha, lathuka-ke indiya lakhipha-ke nalo imali-ke. Uthi bahamba nathi abafana bayosilahla ehlathini thizeni esingalazi. Bafike basehlisa khona basithuka basikhahlela basishiya kulelo hlathi. Hhayi, uthi ugeli sagoduza ehlathini esingalazi. Uthi sagoduza ehlathini esingalazi lathi lileli ndiya-ke laliyazi indawo yabo. Uthi sagoduza kuleli hlathi-ke sagoduza sahamba-ke sayoripotha-ke nase-police station-ke. Uyazi-ke la ma-cases akanje ukuthi hhayi ngigcine ngenza ngani. Uthi ugeli guys-ini ngicela ukusho ukuthi ngagcina ngingakaze ngibe ngiyofunda because abazali bami ngabe imali yokugcina leya angiphindanga nje ngayofunda esikoleni. Kwaphela kanjalo nje indaba yami yokufunda. Ngathi ngiyabafonela ekhaya ngabatshena nje nabo they found it hard to believe. Basho ukuthi okay siyakukholwa but there is nothing we can do. Kwaleyo mali kulala engadliwe la ekhaya ukuze zibe khona. So nje bafethu ukuthi ilahlekile kusho ukuthi hhayi bungadalelwa umntanethu ukufunda. Uthi nje labo bhuti bangiphuca ikusasa, bangiphuca konke. Kuze kube namhlanje angisebenzi indawo, angina-qualification, ngiyundingassebenzi. Siphela lapho-ke isitori sesami namhlanje. It was a very short story. Just nje umuntu obeli-alert ukuthi ube careful uma uhayikha lapho engabe isemobile engabe kuphi. Kodwa kuthiwa itekisi yayingeyaseMlazi. Ngoba yazi bathi kusuke itekisi yaseMlazi ijwayele vele ukwenza leya nto leya. They were not the first people and they were not the last people mhlawumbe. So be very extra careful. Thank you so much for watching. Ngiyanithanda.